Uma ngabe umuntu engafuni ukutshenwa when it comes to izwi laNkulunkulu, engafuni futhi ukufundiseka, engakuthandi nokuzila ukudla nokukhuleka, lo muntu lo akangayithandi phela i-spotlight nokuba phambi kwabantu, ngoba phela uma ezoba phambi kwabantu noma i-spotlight ebandleni, uzolifundisana ibandla kaNkulunkulu. Lithi izwi encwadini abase-Efesu lithi angaphumi lutho olubi ngomlomo wethu kuphela ojwayele ukwakha ukuze bavezele umusa abezwayo. Abantu abangakhekile bathanda ukukhuluma kakhulu izinto ezukukhohlakala nokungcola. Manje abantu abalalele abafundi lutho lapho. Kunalokho abanye bayacikeka, kunalokho abanye bagcina sebeduka kakhulu ngenxa yokuthi lo akafundisekile, ngenxa yokuthi lo akafuni ukutshenwa, akafuni ukufundiswa. Yingakho izwi limgwema lo muntu encwadini abase-Efesu 4 lapha ko-verse 30 kanje. Liyabagweba labo ukuthi bengakhuluma okubi ngoba kade bewubumnyama before, akubonakala okuhle kubona manje. People must see the character of Christ in you. It's no longer about you. Bekuyingawo usasezweni ungakwazani noKristu. That was about you. But right now it's no longer about you since wamukela uJesu. Now it's about uKristu. uKristu kufelile, nawe kumele umphilele. That means uma wona umsebenzi kaKristu, wona igama kaJesu, ingakho today uzokuthiwa umfundisi wenza ukuthi, umprofeti wenza ukuthi akusonakali igama lakho, sekonakala igama labantu abangcwele bakaNkulunkulu. And uSathane uyayithanda leyo nto leyo ukuthi umfundisi wenza ukuthi. So njengoba la izwi likutshela ukuthi ziphathe kanjani, ligwema izinto eziwububi engase zenzeke further. Lize lithi mokade weba before, khuthala usebenze okuhle ukuze uzokwazi ukwabela abantu abasweleyo. Okusho ukuthi la izinto zethu eziwububi kuthiwa asithi do away. Ama-characteristics lawa omuntu omdala kuthiwa siwayeke, si-embrace kaKristu. Lana-ke kuthiwa mokade uthukuthela ukhahlela amatafula noma hlasimpe uhleba, noma yikuphi kokubi okade ukwenza ungakobi noJesu, kuthiwa la kuyeke, ukhuthale, wenze okuhle, ukhulume kahle ukuze abantu bakwazi ukufunda kuwena, ukuze phela kubonakala ukuthi awumile ngomoya ukuthi umuntu wesifazane wena, oyigagu okwazi ukuphatha inkundla, noma umuntu wesilisa wena okwazi ukuma esitikini, kubonakala ukuthi ngempela hayi uyinkunzi. Cha, la kuJesu awuyona inkunzi, awuyena umuntu wesifazane oyigagu, kumele kubonakala uKristu. Siphila emhlabeni la khona umuntu kuthiwa kodwa akunolaka, uyinkanyamba, awuthintwa. Lo muntu lo akakhekile, usenyameni, ubuthakathaka bakhe buyabonakala ukuthi amandla kanawo ngoba kuyashesha ukuzwela kuyena enyameni yakhe. Zonke izinto uyithatha ngenyama. As a result, noma ngabe umtshena akatsheneki. Yingakho la uma sesiza kuJesu kudingakala ukuthi umuntu omdala simgumule, simbathe umuntu omusha. Abase-Efesu 4 uverse 21, gumula umuntu omdala umbathe umuntu omusha. Akulula la ukusebenzela uJesu nokukhuluma kahle ngoJesu uma kade uphuma ezweni, ngoba usuke ukade ukwi-kingdom kaSathane, umuntu omzonda uJesu. Noma ngabe ukhuluma ngayo uJesu, awudani ukhulume ngokushesha kahle ngaye, ngokuqonda, ngothando. Kuyenzeka uma usaqala uNkulunkulu ungamboni kahle, uNkulunkulu
ungamnambithi kahle ngobani bosasenyameni bongakomazi ukuthi ubani. The more uba physical uNkulunkulu awunambithi kahle awukhulumi kahle ngaye. The more uma spiritual uNkulunkulu mnambitha kahle ukhuluma kahle futhi ngaye. Ingakho la uma ngabe sesize enkosini kunabantu ababonayo ukuthi yabo lo uyakhuluma ngoJesu but engathi usasesonweni noma uhambe kakhulu esonweni ngoba ubuka amahlamvu akhuluma ngawo noma indlela akhuluma ngayo ukuthi akakoqini kahle kuJesu awokhuli kahle kuJesu usasebenzisa imethod yakhe yasemhlabeni ukuze akhulume nebandla kaNkulunkulu. Siyababona abesilisa nabesifazane kwenzeka lokho kubona, which is why la lithi izwi kumele sibe yingane ebini kodwa sibe badala ey'ntweni ey'balulekile. Kukhulunywa ngezwi laNkulunkulu lapho. Uma uyingane ebini kodwa umdala ezwini laNkulunkulu noma ukhuluma kubantu ngeke bebone ingaphansi lakho noba ubunqunu bakho ngoba uzokhava iglory kaNkulunkulu. Kuyenzeka kabanye bathi habe imina ozophatha inkundla ngisazokhuluma lapha bazongibona ngizobabhekisa phezulu. That is the character yomuntu. Uma kukhuluma umuntu uyazi ukuthi kuvuma inyama iyavuma ithi kodwa uma kukhuluma lo osekhulile ebaphukudla okuqinile kakhulu kuzovuma 1 2 or 3 people ibandla ligcwele. That means noma sikhona ebandleni abanye basadla iparish bambala kodwa ke abadla ukudla okuqinile. Kumele ke sikhuthale ukuthi sidle ukudla okuqinile ukuze uma sima ngoKristu sikwazi ukuba nezikhwepha sikwazi ukukhombisa uKristu ebudodeni opheleleyo ngoba iparish lizosheshe likulambise. I mean umuntu uzothula nje akulalele kanti wena usafana nengane kuyena. Akukuhleke ukuthi uma sima ngoJesu siphelelwe indlela yokukhuluma kodwa mesikhuluma ngobubi size sime ngeenyawo size sishaye izandla sigxume noma masishaya akhwele noma sine. Besumuntu omdala before but right now siwumuntu omusha, which is why we are being guided by the Holy Spirit. Ukhuluma nje kancane ubufakazi obuncane lo. When I started the ministry I had anger against ababi engangihamba phakathi kwabo. I had traumatic experiences ukuze ngingathi defile i-message kaKristu, the purity kaKristu. I had to be guided by umoya ongcwele. There were times where engangifuna ukudlubulundela. Thank God ukuthi he led me with his gently leading, holding me by hand step by step ukuze ngikwazi ukuthi grow as far as today. So ngizama ukutshela ukuthi umoya ongcwele kahle lapha ku-background nje engathi udidekile. Ufuna ukubona ukuthi iziphi izinto oyithandayo. Lezi zinto oyithandayo, are you able to preach against lezo zinto ngoba phela wena uKristu, ngoba phela ngoJesu kunezinto ovumelana nazo wena yena engavumelani nazo. Are you able to preach against those things?